Manje makuhamba ke inkulumo ngangabe ngisesho. Kwase kuthi ngokuhamba kwensuku ngabantu bekukuleli isonto ensukwini ezimbili. Bese lenkabi yakithi ngifonela. Kusho ukuthi nami ucingo angilubona. Ifone cha ifone kabili. Ayi mangithi ngiyabheka sekuthi ngo-12 beku midnight. Ngithi pheqepheke ifoni ngifica iyayikhulumela yodwa ithi oh sengiyakususa ke lokho sesiyakususa impela le nto eyayikhulunywa kuloya mhlangano ayikho. Hawu ayikho. Hey ngivuke leyo video leyo ngiyithathe same time ngaforwardela umphathiso. Ngathi hey nayi leya kithi siyakhuluma ngapha hey lento lento phela yangitraumatize lento yokuthi imoto ayiteleke ayikho into engitraumatize ngale futhi ke yayiphume ngale kwami ngangakaze ngizwe yangitraumatize okwangampela angifuni uphinde ngitraumatize ayikho into ebuhlungu njengokuthi ubike itraffic uthi emgwaqweni kuyahambeka akuhambeki kodwa khona imoto engekho awazi ngoba kusho ukuthi umelusi awukwazi ukwelusa ngoba abantu kufanele beshaye wena kuqala ukuthi mina kufanele ngitshela abantu ukuthi imoto ayikhona maze ingekho azikho ngani kuzothatha isikhathi esingakanani uyabona hawu ngithi mphathiswa nakho awubheke cha naye ithi le ndaba ufuna sishukumele phezulu ngicine ngimthumeleleke lo myalezo lo ngithatha le video le sengithi lensizwa usikhakhana umbombo angimfune ngize ngimthole safonelana ekseni khona bengisaya khona ngapha eNanda cha wathi ngizobe ngikhona ngizokutshela le nkulumo ngoba bengithi nami ukhuluma bese esuku singekho ngoba phela ngiyenzeka ukukhuluma insizwe ezinye zingekho ukuthi ngizokhuluma ukhona boma futhi sengiyindlalile ukuthi sisuka kule siyasiphithiphithi lokho angizwani kanti nabuye nenzani mfowethu awusithathe etulo nabuye nenza ngoba phela nase nikhulume kahle siphume etafuleni eboardroom sahamba kwakhethwa ithimba kwakhulunywa kwathiwa le nkizwa ayinwa ngizwa manje usubhodla umlilo uthi hayi ke manje ke seyichithiwe ke futhi udedela ama pitbull mhlambe ngibingelela abantu bakho bonke abakhona izibukeli zakho yes mhlambe ngoba awukhona yes ngizoqala ngoba siyakhuluma la sizobuzana nje la ungibuze nami ngobuze ngoba awukhona kulomhlangano esasibone eCostlands lo mhlangano wamanga ngisaqinisekisa lokuthi umhlangano wamanga okay wena kuphi nje othi sakhulumela phe kwakho okwakufunakala kwenzeke okukhumbulayo kwakufanele ukuthi nilungise indaba zama permit nansi into engangiyazi kwakunomzila owakade ungafaki waseCranscop lama permit lawo kunomzila waseCranscop okwakukhalazeke ngawo ukuthi noma ungathi umvoti umasipala ngale uthi awunayo indawo kuthiwa imoto nithi nini imoto azizo ngeCranscop imoto kungena 2 ongena 3 whatever kwakufuna ukuthi nikhulume lo ndaba leyo bese nomunye umzila futhi eMaritzburg ikhona into kwakhulunywa ngayo bese niyokhuluma indaba zeimoto lezi ezayiboshiwe udaba lwazo ukuthi lezi yamonto ithini into yazo ziyaphuma ayiphumi kodwa lokho nani ngani nikhulumeke sisikho nathi wase nikhulume seninodwa lapha eKhosombeni seninembandeko ukuthi ziyaphuma noma ayiphumi kanti nagcina nenze inkulumo nje yami ezoba mfishane yes izothi ngicabanga ukuthi ngoba ngeke sisadiscussa kakhulu ukuthi emhlanganweni sasikhulumana ngoba asikwazi phela ukuthi njengoba mhlambe sila kwi-page lakho sikhuluma okungamanga sasikhuluma bese sikunekelisa ukuthi sakhuluma amapha amanga kodwa nje ngiyakuqinisekisa ukuthi esakhuluma lapha akukho nokukodwa okusisebenzelayo ngoba njengoba sasikhala ngezimoto zethu eziphawundiwe nezisaqhubeka ipound kunalokho sekuumo kunakuqala manje kuyabona sesinayo ke lento ethi silahlekelwe sinabantu bethu esithembele ukuthi nathi sibalekile kubona abahwebayo ngokuthi sibanikeze izimoto zethu basishayelela besinabantu ngalesa sikhathi abawu 76 abathathelwe izimoto baseDurban stage angikhulumi ngenhlangano zonke lezi sisebenzisana nazo ngalama association esisebenza nabo ngikhuluma ngabantu ababashayeli baseDurban stage abangasasebenza indawo kumanje esinenkinga ukuthi umbuzo oqhamukayo othi kahle kahle labantu babesebenza kuthini bona uhulumeni noma umhlaba wonke mawuthi ufisela abantu uKhisimusi omuhle eSouth Africa ufisela abanjani abanjani ufuna bebe noKhisimusi abanjani engafanele bebe noKhisimusi ngoba phela vele sekucacile thina bembona sisenawo uKhisimusi njengoba sesinabantu abangaka nje asebephelelwe umsebenzi ngoba imoto ihleli kuhulumeni sinovalo ukuthi egcineni kusho ukuthi laba abanye abasasele ngakuthina abasasebenzayo kushuthi nabo sandisa thina ukuthi kube khona abantu abangasebenzi instead of kunokuba provide abantu ukuthi basizakale basebenze ngoba siyayibanga imboni nohulumeni
kungcono thina sihlele sihlale phansi uhulumeni uzositshela okuyisolution ukuthi yena elakhe iphupho yiliphi, ngoba thina okwethu esikhala ngakho akukho uhulumeni afuna ukusilekelela khona. Ekugcineni sigcina singabantu ababi noma singabantu vele siyazi ukuthi into ekhulunywa leyo ukuthi umuntu embona umuntu ongacabanga, umuntu ongafundile. Silungile phela singafundile sinjalo, sisuphucwa phela ukungafundi kwethu. Siphucwa abafundile ngenxa yokuthi bona banikezwa amandla ukuthi baphathiswe. Akuvumi kanjalo, yese sikuvume lokho. Kuthiwe lapha hambisani phela amaphepha. Sesiwahambisile. Kuthiwe lapha kunama-permit awu-115. Akona wasestation lawo ma-permit ngoba waphelele into zasestation. Uzothi umuntu hayi laba bantu okuyibona bona abakhalaza abanawo umzila. Umbuzo wami ngithi mina uma ngabe u-transport kunomzila wethu omdala obusetshenzwa kulokwathi inhloko uregister i-Durban station. Umzila ukhona. Mase ukhiphile umzila ukhiphele bani? Uzowunika bani lo mzila asewukhiphe kwi-certificate sethu? Hayi phela nami ngangasekho kodwa inkulumo ethe indawo ayikho lapha yokupaka. Yokupaka thina sisho ukuthi ndifuna ukupaka imoto Transcorp. Estendini kungena imoto eziwu-2. Wayezwa kodwa ngathi sesiyichaza ukuthi into enzakala njengoba estation sa-applyela iy'moto eziwu-400. Not ukuthi imoto eziwu-400 izwe i-Transcorp. Not ukuthi imoto eziwu-400 izwe eShowe. Kodwa iy'moto ziya-rotate kanje, ziyashintshana ngokuhamba. Yes. Manje kawukwazi ukuthi kube khona ayisinayo imoto esithi le moto idila nokuthi layishe iShowe nempangeni kuphela. Njengoba sinama-route angaphezulu ka-62 silayisha onke lama-route, imoto ngesitifiketi esisodwa isuke izohamba onke lama-route. Ayikho ukuthi e-Transcorp imoto eziwu-400 izwe e-Transcorp. Amanga lawo bayazi futhi. Uyazi uDepartment Transport lokho. Njengoba ekuqaleni kwaku-applyelwa iy'moto kwanga-applyelwa iy'moto ey'mbili. Ekuqaleni kutholakala lawo ma-permit. Bayazi ukuthi kusetshenzwa kanjalo, basuke kusenza abantu abangazi. Manje yazi manje ngizodunyelwa ikhanda-ke. Yokana abantu mbukele. Ungcono nizodunyelwa ikhanda kuphela. Mina ngidunyelwa namadlebe. Nopotiyane. Nopotiyane yonke into yaduma. Kodwa ngcono phela kwakuduma ne-engine yemoto. Manje cha mfowethu ongitshele okuhle yabona ngakuthola kuloya mhlangano nokho kodwa kwenzekile. Kwathiwa ningaphindi niyenze lento enayenza ningasitsheni. Uyabona ikhona okuhle kushuthi mina nje ngibenefite ngakho ngoba ngithema ngithi noma ungangitshelanga kodwa ngiyele enkundleni ngathi ngoba ngiyakulandela ngilokhu ngikubheka ukuthi uthini. Angakutsheli namanje. Cha uzongitshela phela mase ngisuka angijahile. Anginawo amaphuzu okukutshela mina. Hayi uzongitshela mase ngihamba angijahile. Anginawo ngisabonga ukuthi njengamanje umuntu uyeza ukuthi khona umoya ovunguzayo. Okokuqala nje khona umoya ovunguzayo, izulu liyahloma, izulu liguqubele, lingase libuye mhlambe lihloma ngenyakatho noma ngeningizimu. Libike izulu lilwa elina ngeningizimu ngoba liza kabi, liza lento le nokuduma. Chawe nihlongozani ke manje? Hayi ayikho into esihlongozayo. Kuphela nje ngisho lokho ebengikusho kule video ebengiyibona izolo ukuthi ngesimo sokuthi siyasaba ukuqhubeka nokusebenza. Hayi mhlamba ke ngiyikhulumele mina ezakithi imoto ngizoyipaka. Uzoyipaka manje? Hayi ngizoyipaka ezathina. Mhlamba ufuna ukuyipaka kusuka nini nje? Hayi ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngizoyipaka nini. Ngizolinda kubuye ngaphandle ukuthi izophelela nini. Amazi ifikile la ngoba ezinye ishawa endleleni, ishawa ziyale zishawa ibuye. Ikhona enye insizwa mhlawumbe nizopaka nayo ngoba manje. Hayi angazi phela mina ngithi ngikhuluma ngezakithi imoto ukuthi nazo futhi ziningi imoto zakithi zopaka ezami. Mhlawumbe uzopaka ngakhe. Hayi ngeke ngikwazi ukumenshina lokho ukuthi ngoba angikwazi ukuthi ngizogcina sekwazi abantu ukuthi izingaki imoto zakithi noma imoto. Cha kuyenzeka uyabona Africa my continent kuyenzeka mawinsizwa noma umnumzane ekhaya kuthiwa unesipani, isipani ke ziye zibe isithupha inkaba ukwazi ukuyibophela makunezipane eziwu5 ushuthi lo 6 abawu5 wena unezipane ezingaki? Hayi angizukusho mina lokho. Okay. Kodwa nje engunkanisayo kukodwa mina kuzongenza ngipake. Yes. Ngisaba ukunikela ngeimoto zami
uhulumeni. Niyayizwela Maye khona-ke mhlawumbe omunye umuntu ozosaba njengami naye uzoyipaka ezakhe imoto. Yabona-ke senzima impela-ke le nkulumo. Africa my continent. Le nsizwa lethi izopakeza iyanyula. Uzwe ngokuthi uyanyula uthi ngiyaphuma esitikini. Yabo? Uthi leli igola alikho. Ubona ubhola lami. Obhola lami uthi uzothatha ibhola lakhe. Uyahamba yakwaSikhakhana manje. Bese makanje. Bese-ke nomunye mhlambe akekho ozokulandela angingazisho. Hayi angeke ngize ngiqamba manga ngasi. Mina ngithi ngizothatha imoto zakithi ngiyipake. Until ngize ngikwazi ukuba nayo yonke lento efuna uhulumeni. Le ngingasi ukuthi ngizoyithatha ngoba uhulumeni akanikani yona. Ngwenye mana. Mhlawumbe ucabanga ngoba vele le nyanga iyaphela. Iyaphela this weekend. Ucabanga ukupaka nini? Hayi mase iphelele nje mayikwazi ukubuya zonke ngeke ngipake kukhona engaphandle ngisazobuza kulaba bagadi imoto uthi zingake imoto engaphandle zingake la eThekwini. Africa my continent, Africa my home. Ukuthi phela ingxoxo zosiye sikhulume kanje ngathi kuyadlalwa ngathi kuyahlekwa. Kodwa ngicabanga ukuthi ke angifunanga ukuthi ngesikhathi esicrucial kanje esinzima kanje esicritical kanje ngilokhu ngithi kunentuthu funa ukuthi ngize emthonjeni ngizwe la kubaswe khona ukuthi ubani obasa umhlonzo usuyizweleke uma kukhona into eyenzekalayo utho ukuthi ke nomunye khona osehoxe simoto zakhe senobe senibona ukuthi yileso simo mina okwami okukhulu nokuphelele ukuthi ngize lapha engibona khona ukuthi lento leni izosikhinyabeza ngoba mangapaka imoto ngoma njoba semaholding ngoba yesahara ukuthi ngoba phela nami inkulumo ngiyakwazi ukuyifunda ma umfana welusa akudingi ukuthi manje uzotshela wonke amagama ngishushela intombi ngeke intombi ithi ngiyakuthanda cha izokutshela nje ukuthi hamba ubuye neduke namachopha awu7 namachopha awu8 uyabona usuyazi senizwele ukuthi ke ikhona lento engenzeka singayigwema kanjani lento ukuthi ungapaki. Ngicabanga ukuthi ngoba ngifuna ukukhuluma into engamanga mina sengifuna ukukhuluma ngento ethinteka ngesandla. Yes. Ngoba imoto njoba uShanel ukwazi ukuthulula abantu esibalayisha sisuka ngabe emarenke. Yes. Uthatha imoto zethu uyifake ePoundini. Yes. Bese uthatha abantu bethu ba transporter kungabe kusaba ithi esifikisa abantu la baya khona. Yes. Kube yibo iwona uhambisa abantu la ebekufuna kuhambe bahanjiswe khona ithi. Uright akaqhubeka abathathe mina njengosikhakha ngiyama ngoba sekuke kwangenza lokho kaningi ningana kuthulelwa abantu thatha imoto zami iphunye ePoundini. Mana uShanel kodwa usenamatekisi. Ngicabanga ukuthi kofuna bayiphendulele bona kodwa abantu bathathwa yona uShanel bahambise la isuke sibasa khona. Shanel hamba ngamagolofu uhamba ngo hayi alikho itekisi nami anetekisi economy imoto lapha banalo manje amakhonto amasuke kanje elinde kuphi asuke eviva kuphi lamakhonto amwathi mangathiwa nje flyhead Newcastle bawe basuka nePhantom balayisha abantu abawu10 Phantom elite balayisha 10 yanayi backseat ngelikho isaphambili kwaba udriver wala abawu2 amaphoyisa base befaka abantu emkhoneni zina ama-permit amagolf laba hamba sengisho ukuthi bamshiya udriver wemoto bamshiya phansi mayilayisha leli Phantom leli elifishane liswele nomzila linawo phela ngoba lona uhulumeni unamandla. Linawo unakho nje sikhuluma ngento eyenzekile. Sikhuluma ngento nje eyenzeke manje. Mana ke namagolf athatha abantu. Yebo. Basuke be requestile labo bantu. Basuke be requestile. Bakuzimoto eziwu6 zamaphoyisa iPhantom eyodwa imoto eziwu2 phambili imoto eziwu2 afike babashiye emakethe la. Esuka nabe Newcastle. Indlela ababe ijima ngayo. Mana.
uyahamba blue light Uyahamba nomphakathi. umphakathi yazi mina ngawuthola blue light manini bafowethu sikhulume neqiniso mina ngifuna idlale sikhuluma kwangempela into eyangempela babuye abantu babuye beze kuthina bezocomplain ukuthi indlela abahanjiswa ngayo Yafika kuwena noma ngekho show khona amantombazana ayethi ahlezi suka ngo-12 eNewcastle Yes. ayisuka eMpumalanga kwaze bashaya ukhona ngiyakhumbula yes lawo mandilenga yes lelo langa bakho umntena kuwena ukuze ngabantu wena wanzi ikhona yes besumele lo ngaleso sikhathi abathatha babathenge lo phaya nama-break babatshela ukuthi okwenzakalayo indlela mazidudulwe leli sizodudulwa nami bathatha abantu bethuke ngale ndlela esimanga cha bengakaze ngizokwangampela ukuthi bafike babashiye emakethe manje-ke kuze umphakathi ungakwazi ungalokhu uhamba umphakathi uthukile ngoba kahle kusho ukuthi thina abantu abanikazi bemoto sekuyithina esizigebengu kungcono sivelane singayi ukuyophazamisa umphakathi ushanela uyilayishele wona abantu uqhubeka ubalayishe enye into masiqhubeka sizoyenza mina ngizothi mina ezakithi imoto mayifika imoto yakithi kukhona imoto enye yakithi emile imise ushanela ayifike ithulula abantu nayo njengoba nale nenye iyobe isithulula abantu angazi ukuthi mangase nawe uthi ezakini imoto mayibona imoto yakasikakane ithululwa abantu azofika nazo ichitha abantu lapho ziyishiya imoto udriver hike ngoba isuke isikubanikazi bayo ngoba manje imoto siyayibanga Africa my continent, Africa my home. Insuku zimbi. Lezi insuku esikhuluma ngazo zimbi. Yabona silungiselwe emakhaya. Into esikhuluma bengicabanga ukuthi njengamanje sikhuluma ilanguage ethi abantu abaphathisa izingane baqinisekise ukuthi ingane awuphathisa ingane under 10. Bengicela ngifuna lolo limi esilikhulumayo. Sifuna ukuthi siphathise ingane, sifuna ukuthi mayiphathiswe ingane incingo zu3 ama contact awu3 izinto efuna bese sikhuluma lezo sikhuluma indaba zokuthi ikhwama azibe khona ingabe iningi kakhulu funa besikhuluma ilanguage ethi uma siya lapha ebeach nezingane ayifakwa amabhengela la abhalwe iaddress abhalwe iphone number kababa akufanele besikhuluma ulimi nje funa basikhuluma ukuthi omama abahamba nezingane nobaba akungalahleki ingane kusala isichafukini uyabona so ilanguage efuna bese siyayikhuluma leyo ngempela bengingayazi leyo ukuthi kubuye kube nalobo umzimba kanye ngiyakwazi lobo umzimba ukuthi abantu bagcine behlisiwe kodwa bengaze ngene ekuthini bagcine sebethathwa ngezinye imoto otho ukuthi ke yabona njengoba ukhuluma ngaleyo nto nje ngicabanga ukuthi mhlambe kushuthi kofuna inhlangano yaseChampions Stage isithathe isinqumo sokuthi abantu abangabe besaphathisa ingane abangabe besayiphathisa impahla zabo abangabe besayiphathisa abantu abadala ngoba phela kuke kugitshezwa umuntu omdala la ayikutshela udriver driver umkhulu noma ugogo uzofika uma ufika eMpumalanga la uyakhona ufika ungamehlisa emotweni uzofika usibanibani wakabani ezomthatha emotweni ahambe nayo mangabe sefika ke sethula eFryhead engasadlule sekuthiwa kachitha abantu phansi sekunenkinga ke manje icomplain kabantu umndeni walo muntu bazokuthi umuntu bamnikeze bani umswele rank umswele nayo sehike usahamba ngenyawo uma le yazi manje nasikhathi siyangihlupha uma le moto ungathiwe yaginqika ke mhlambe ivele ishe bese laba bantu bese behlonzwa kanjani sikusekhona kodwa ke angifuni ukungena kulezo kakhulu mina ngizothatha lolu daba yikho ngithe ngiyabonga mfowethu ukuthi ungihloniphile ungichaze kuba angifuni silokhu sikhuluma umoya emoyeni funa sithathe njengoba enjalo sise kubanikazi bodaba ukuthi nasi isimo esivunguzayo nomlaleli nombukeli useyeza ukuthi nanku umoya ovunguzayo okungenzeka ukuthi kulo December utho ukuthi asizukuhamba kahle yilokho mina bengikuzele mhlambe lakho lokugcina mfowethu sesivala nami ngiphuthuma ngiyoshaya itraffic mfowethu mina alikho nje lami lokuthi engizothi ngiyavala ngalo ngimike khona mina uzongitshela idate ukuthi ezakini angizokutshela ngoba akuzona imoto eningi nezakithi imoto angicabanga ukuthi into ongayizwa leyo ukuthi imoto seyibili ngizengikutshela kodwa isinqumo sathi asitshelane khona umbuzo nje odwa ngaze ngisakhumbula uyakhumbula umbuzo wawuthi silapha eCoastlands hamba ngosufikile ukuthi lapha labantu esikhuluma nabo ibona abantu abakufunakala bathathe inqumo noma khona abanye abantu abangemva kwabo baphendula bathi bathi bakhona bonke la bazothatha inqumo bathi baphelele yes okay Africa my continent, Africa my home